te vi, será uma avulso gesto para not Jesus please, just not Jesus please, avulso gesto para filha. Let the Bible bafika uJesu. Ayibona Nkosi. Glory to Jesus. Bafika ubani bathandekayo? uJesu. Abangafika isonto kodwa bafika ubani bathandekayo? Ngoba uJesu mayesefike ufuna kade ukuthi ufike ubani empilweni yakho. uJesu. Mayesefike uJesu ufika kwahlukanisela. uJesu mayesefikile ufika kukhanyisela. uJesu athathe izinto ayibeke ngapha, ayibone inkosi wena kushiye ngapha bese uyahamba. Kaphile kanti inkosi ngoba kufuna kwahlukanisela. uJesu mayesefikile kushiya nemthwalo amazi uphi uJesu anomthwalo ngoba mayesefikile uvalo lakho liyaphela afuse umoya wakho athula umthwalo akushiye nekulo mayesefikile uJesu. Hayibo Nkosi funda lapho mfale ngekhaya. Owesifazane wayeseshiya imbiza yakhe. Lo wesifazane wathi angafika uJesu isayini yokuqala eyakhombisa ukuthi ufikile uJesu washiya. Tshela umakhelwane kuyashiywa makhelwane. Tshela umakhelwane kuyashiywa makhelwane. Uma esefikile uJesu into yokuqala akayenzayo uyakushisa. Ungahlala ungathi ameni umzwile futhi umzwe kahle. Nithi mina uJesu uma esefikile ebusha uyashiya. Ayibona inkosi ubonakala ngokushiya ukuthi uJesu ufikile. Shiya abafana bebahle ubashiye ufike indoda yamadoda empilweni yakho. Ayibona inkosi ushiye amantombazane kahle ungashiye. Ayibona inkosi kuthi ukwenze njani uyabhayisa yini ayivuki yini lana liyavuka kufika uJesu. Ufike indoda. Nathi khona ufikile. Ayibona Nkosi bafika la lesinto ayivukayo wathi isikhathi asikafike ayilinde isikhathi ayihlale phansi bakho umthetho isikhathi siyeza. Thina levangeli lanamuhla abantu abafuna ukuhlabelela nezinto bengayishiyile, abafuna ukufakaza nezinto bengayishiyile, abafuna ukwenza yonke into enkonzweni bengashiyanga kuyashiwa. Haleluya. Sashiya umntwana sekhaya sithembele yedwa yayingekho lento engcono esasikhonjiswe ukuthi sizoyithola. Sezizwi lasihlaba lasihluka lasitshela ukweduka kwethu ngoba yizwi ofanele ukubonisa ukweduka kwakho. Ungalindeli umfundisi azathethe izwi likhona ukubonisa ukweduka. Uma lisishiya yenze njani? Shiya uJesu. Fika abantu bathandekayo. uJesu. Fika abantu bathandekayo. uJesu. Kusala amasavana. Kuqala ukuthi kufike abantu bazalwane. uJesu. Ngoba mayesefikile uJesu ayikwazi ukuhlala isavana. Isavana futhi iphele endaweni mayesefikile uJesu.
kanjani sengishiyile ufika uJesu abazalwane bathakatha phakathi enkonzweni uma ngathi uphi noJesu ofikile washiyana. Awume ngayimoto. Wenzela. Awume ngayimoto, imoto izoba nekhululeka. Ngithi mina manje kuyashiya. Ngoba nolizela ukuthi utholakala imoto. Yebo Nkosi, utholakala imizi emihle. Utholakala imishado lalela kuyashiwa. Yebo Nkosi, ukuze Nkosi and my God shall supply all your needs according to his riches. Ukuze kwazi ufuneka isupply yasezulwini futhi isupply kaSathane. Wabusene supply kaSathane wena neyasezulwini kodwa uyayifuna engathi nasentabeni kaSomalia ungabonelelwa noSathane uyafuna la yakubonelele. Shiya shiya uyangizwa yini ukuthi mina kwenziwa njani? Yela Nkosi, praise the Lord. Uyabona uyalahla. Glory to Jesus. Oh, glory to God. Uyalahla. uNkulunkulu ufuna ukunika izinto engcono. Manje kiyanga uNkulunkulu mayebheka ukuthola usaphethe. Ufuna ukuphathisa uNkulunkulu mayebuka uthola usaphethe. Phethe nga4. Njengalo mama. Njengoba inenqwabe emadoda. Iyodwa especialize ngokuthenga lithe airtime. Wayiqomela ini yona. Iyodwa specialize ngokuba nguminister of finance. Yona wayiqomela ukuba ufake imali ebank. Iyodwa esebenza igrocer. Mawusufuna igrocer uthi please call igrocer. Please call Spar. Lela kuyashiya evangelini uma ufuna ukubona uNkulunkulu enza izinto, ufuna ukubona uNkulunkulu ekuhlanganisa, kuyashiya kunevangelini esiphethe. Futhi incwadi leSungu ukwenelise futhi uyihlelele wedwa umusha. Ngoba khona abantu abasha okungemnandi ukuhlala yedwa. Akanebisekile uJesu akafikanga wawafika empilweni yakhe. Mayefika uJesu yeneliseka. Yebo Nkosi, uyakulanda uJesu esitradini, uyekuba ngumfanisi wengo ohambe ezitradini engasithumeleni ekhaya kukaKliwa ibala liyaqedwa akabehlile sendlini ingubo zakhe izinto ayibagezwa usebe ezitradini. Lalela uJesu ubuyisele ekhaya uyoba intombazane uyoba ngumfana usebenze imisebenzi yasekhaya ube ne-order. Uzoqamba abantu mama sisaba uthuma enkonzweni sebese bayalizonda lesonto ngesimanga sakho uthi uphuthume enkonzweni kanti awuyikhona uyoma nje phansi kwezihlalo. Inkosana ingiboni nangidlula nje ungathi ngesihlahla. Ufuna ukubonwa nje. Yini lofuna ukubona yini? Yebo Nkosi. Lento amanzi ukuthi ufuna ukubona ukuthi awatholi ivangeli. Wabona abanye beya phambili beyomukela uJesu wasiyalandela nawe. Wabona ukuthi ususele wedwa ehlambeni. Uma lifike ngempela ivangeli. Awulala ebusuku. Uyatshelwa ukuthi hayi. Sithutha manje la uhlezi khona. Uyabona ukuthi uhlezi phezulu amabili manje. Kufika ivangeli. Yebo Nkosi, sathola lelo thina. Glory to Jesus. Solito thina. Asilukhuluma ngomlomo. Siyalihamba ivangeli. Siyalenza njani? Siyalihamba.
abahlabelayo nabantu benze njani babone uhambisa okabani okwakhe ngoba kufuna ukufakaza abantu lela uhlala khona hayi thina la enkonzweni bethi maye uyakholwa abakhona abanye abavuthayo la kodwa ngane la ehlala ngakhona esitradini sakhe kuyababa akashiyanga bakhala ngaye makhelwane nathi sikhala ngaye ngapha ukuthi maye uyasibusisa noma makhelwane bayakhala ngale bakhala ngawe awethuku nomuntu phansi uma kwamthuku umuntu ngathi umshaye ngemvubu kawuthele praise the Lord liyakuguquka ungasabi into aduyizo ungasakhulumi ngendlela adukhuluma ngayizo ushintshe language yakho ingafani nelanguage aduyizo lo kufika ivangeli kaKristu praise the Lord lahla amaqhubu ngithi lahla yini amaqhubu lahla inzondo lahla inhlebo lahla amanga lahla ukuqabanisa Inkosi ungavuthi lapha kanti ubaqabanisile lesitradini sakho Inkosi uyalahla udala ukuthula la uhlala ngakhona Inkosi bese khona wena uba nepeace Jesus Inkosi asikulumi ingubo zakho mfana usindisiwe praise the Lord awunasizungu lala wedwa ingutsheni zakho praise the Lord ngithulala wedwa ingutsheni kabani munye umuntu ofanaziwe ingubo zakho unkosikazi wakho nomyeni wakho thangishu ngithi umuntu ofanaziwe ingubo zakho unkosikazi wakho nobani nomyeni wakho siyayifuna inkonzo ngayisinda laphambili praise the Lord usibesobeni uyiza khona lapha ku mic kuya kuphi sobeni kahlelo kudlala ngathi kahlelo lafelwa le family uma ngabe uthandiswa kahlala ngapha praise the Lord abafuna ukukhuleka beze kumamike praise the Lord kusivangeli kaKristu lizoqonda singathi ngabantu ezitradini bethi hayi ingane zalapha yana ingabelo yamfundisi ushumayelana ingane zakhona zinje aliqonda ivangeli ukuthula kuhlangane nabangcwele January ngizayikhulula imoto kunekudala akusiza ukukhulula imoto uhambe uyofeba ngayo Mama ungaqaqisela imoto uhambe uyofeba ngayo jola ngayo phuza utshwala ngale ngisho lo Kuyabe nesizulu Ngisho ngabi nani esizulu Ngoba maye nesizulu wena Nesizulu hlala ku WhatsApp uzoshaya o2 ekseni Wenza ngathi ku WhatsApp ngo2 ekseni awulele ngani Ikuphi inkinga Praise the Lord Zinto ziyaqala ziyakohlula ngiyifundo ke umpostela ngazi yabona nje usathana ngisusathana ngohambo la sokulala isikhathi sokufunda yenze njani funda Praise the Lord ngesikhathi sokufunda yenze njani Ngiyakala ukusi-actela kwenza into original Ngoba bayibona nje ayibo ayazi akusiye mina Ngimbonile lo mfundisi ku TV ekseni asenguye uyobalini nguwe Inkosi uyo-actor kusebenini uqala into uzosithusa ngevoice yakho ngoba ngathi masela phambili uze umuntu esishintshile shishiya libingelela abashabane egameni likaJesu uJesu uJesu uqala into uzithusa ngoJesu Yekuyalashwa into ezosithusa inkazimulo siyibona kumuntu olahlile ngoba inkazimulo iyahlala uma ulahlile udokotela uNkulunkulu uyahlala uma ulahlile iyesinto yasekhaya iwephathe
ulahlile awucelwe emeni wabe uyayikhamukela kithi ulahlile awusibabantu amen unethoni yakhe bese kuba nethoni yala inkonzweni aphinda abe nesimo lesayiso bese nesimo sasenkonzweni bayisendela lapha emnyama ngaphandle ungenyida kwangena enkonzweni awube originali uma umsalwane imayini umsalwane uma isidele imayini isidele uma umthakathi imayini umthakathi uma umsalwane imayini phetha kunye kuzakusebenzela kuba Nkosi Tobuni mama uDokotela yakhe ngumfundisi wathi baba maye kodwa Nkosi yami ukube la ekhaya ukhuluma njengendlela okhuluma ngayo enkonzweni maye baba kasiphiwe ngaba kumnandi uyasina enkonzweni ukhuluma mnandi ngabaselo wathi kuba la ekhaya ufike nje sawubona Nkosikazi wathanda ngalo uyazi baba ngaba kumnandi ngoba into yela ekhaya baba akusiye nandena nenkonzweni uma lethi ngabhala thibe into yodwa nje konzweni la ekhaya baba kukude la ekhaya la ngaya khona ngoba abantu bayashintsha besenza izinto abangesizo bathi bafike enkonzweni ashiya lo mama yini yenza lo mama ashiya ufunda lapha second step waya emzini wahamba emzini wenze njani wathi kubantu waqonda kubantu abamaziyo naye bonkosi wathi lo mama kafeni sengimtholile ngitshela lo bonkosi bema abantu baqala balalele bathi uthini wathi lalani angisenamkinga namadoda khona sengiyitholile ngoba mawusuthola leliyakwenelisa bonkosi yakwenelisa ngididekile fuJesu uthi noma sengimtholile uthole bani wena uthole yena yini ngoba usumtholile kuyaqala ukuthi wena umtholile bonkosi wabuyela kubantu kade bemanzi izinto wayothi lalelani sengimtholile praise ngoba uyasaba levangeli lakho ongaziwe esikolweni ofunda kusuthi yakhona ngoba ngabantu ekufanele bakwazi asithi thina la enkonzweni kufanele bakwazi la mphakathini ukuthi usungitholile ngitholile praise yes wozani nibone umuntu ongitshele konke nani lalela wozani nibone ngimtholile uzanimbo ibonkosi uyakuzwa uma unespeed ngalento kanamahloni ngalento yakhe unespeed ngayo njengoba wena unamahloni nje ngevangeli lakho ungayikhuluma nokuyikhuluma ayibonkosi aye uthi lo mama yeyilalelani ngimtholile ukuthi wozani nizobona ningaboni kwabanye bona ndini ngiyofuna kubonakale lapho sifuna sibone sifikile uJesu praise God wenza njalo uJesu la fikirisha kusembona nje yebo wozani nibone umuntu ongitshele konke engikwenzileyo kunezinto engizenzile akangazi ngizange ngibone ukuthi ufika ngitshela konke izinto engizenzile ngoba ufika kutshela konke wehlukanisela nguye ufika angathi usesibukweni uyayibona udlalula ifilimu praise the Lord akutshele konke praise the Lord uze nezinto lapha uzoshisa
sishiswa bazalwane zaphelela izinto ezishiswayo abantu sebantshontsha basindiswe baqhubeka bagqoka impahla babeyintshontsha kwaphepha babeyintshontsha kwaspa baqhubeka nazo thina lethi ivalelisa sithi basesesithelile ulandele yonke into eyokwebiwa nento engesiyo kaNkulunkulu kuzoshiswa enkonzweni kushisa ikhwama engaphindisebenzisa ilayithe enkonzweni. Where is that gospel? Vala kungebe nguye uKristu na uma ngibheka umphakathi wangakithi kusho lo mama ngibona ngathi nguye uKristu owenza lento le kade ngiphila lempilo mhlawumbe ngahambile namasonto akaze ngisizakala kodwa manje nihlanganele le ndoda le ilanga elilodwa kungebe nguye uKristu owenza lento